Hallelujah. Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku asinike lona kulezi insuku ze lockdown amakholwa evalelwe engakwazi ukuhlangana ngobuningi kunqunye inamba ukuthi bahlanganyele be50. Sibonga ke uNkulunkulu ngokusihlelela ukuthi sikwazi ukuhlangana kwi-social media kuhleshulwe izwi lenkosi. Ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha, thatha ilungelo elingelakho, zambule uNkulunkulu ophilayo, uvele izwi lakho lelo dalile ngalamazulu nomhlaba nolwandle, khuluma ngalo in Jesus name. Amen. Ekseni umoya ingcwele ubekile enhlizweni yami ukuthi ngithinte kancane ngevangeli. Ngizofunda incwadi yokuqala yabaseRoma uverse number 16. Fundeka kanje: ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreek. Verse 17, ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo, kukhona kulo ivangeli, kuvela ekukholweni kuyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Anginamahloni ngevangeli. Umpostoli Paula ekhuluma kwabaseRoma uchaza nje le ndaba ukuthi akanawo amahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bese kuba insindiso kokholwayo. Kukhona amazwi atholakala encwadini kaIsaya 59 athi, bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayikho nzima ukuba ingezwa. Bese liqhubeka ke lithi, ububi benu nezono zenu ikona okusithile ubuso bukaNkulunkulu, ikona okwenza uNkulunkulu angezwa, ngoba izono zethu zenza udonga phakathi kwethu noNkulunkulu. Umpostoli Paul ekhuluma ngokuthi akanamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla. Ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuqonda ukuthi uma uthola ivangeli utholeni. Ivangeli akusilona isonto, akuyona igroup yabantu abathile abanama ideas afana nayo, kodwa ivangeli amandla kaNkulunkulu, the power of God. And lithi izwi lenkosi nokulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo ivangeli. Kukhona into abantu abake bayisho bethi akekho umuntu olungile. Kuyiqiniso lokho. Nale ncwadi ze Old Testament khona la kushiwo khona kuthiwa
akekho umuntu olungile ukuba angoni. Akekho. Nami ngakufakaza ukuthi akekho. Kodwa umehluko uma kungene uJesu phakathi komuntu, lo muntu uyalunga, angasenzi isono. Ngoba lithe iBhayibheli bonke abazelwe nguNkulunkulu abasenzi isono. Kusho ngeyindlela ukulunga, ngoba lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo kufana nezidwedwe ezibolileyo noma izidwedwe ezinindiweyo noma izidwedwe ezingcolileyo. Ukulunga okukhulunywa ngako la, okuthiwa ukulunga kaNkulunkulu kwambulwa kulo ivangeli, kukhulunywa ngokulunga okutholakala ngoKristu. Incwadi yabaseKorinte ethi mikhuluma ngako igcizelela ukuthi kanjalo uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Uverse 21 wakhona besethi ongasazanga isono, kukhulunywa ngoJesu, wenziwa isono ngenxa yethu thina esizoni, ukuze uma singena kuye thina uqobe besizoni sibizwe ngokuthi singukulunga kukaNkulunkulu. So umpostoli Paul umekhuluma ethi anginamahloni ngalo, lingamandla. Nami ngiyakufakaza ukuthi lingamandla ivangeli likaJesu. Uma umuntu ehlangene nalo lishintsha isimilo sakhe, athi kadaziwa enegama elibi njengalo wesifazane waseSamaria oyenegama elibi aziwa, kodwa mesahlangene noJesu iSamaria lonke lagijima lilandela lo muntu wayeyisonakala, ngoba kwasekushintshwe isimilo sakhe. Ebatshela nje into eyodwa ethi ozani nibone umuntu okutshele konke engikwenzileyo kungebe nguKristu na. Izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi lingamandla, anginamahloni ngalo, lingamandla okusindisa yilowo nalowo okholwayo. Leli gama lokusindiswa lahlukene kaningi, likhuluma ngedeliverance, likhuluma ngesalvation, ukusindiswa komphefumulo, likhulume ngehealing nangokuphiliswa. Yonke leyo nto ihlangene kulona leli gama. Athi umpostoli Paulo anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu okusindisa. Noma ngabe uxakwe yini, kodwa uma ufinyelele evangelini uthola amandla akhululayo, amandla asindisayo. Kodwa imfihlakalo yakhona lithi ke kube insindiso kulowo nalowo okholwayo. Kusho ukuthi kukhona iphathi edinga idlalo umuntu ozwe izwi lenkosi yokuthi akholwe, ngoba ngaphandle kokukholwa lithi iBhayibheli anginakwenzeka umthokozise uNkulunkulu. Le ncwadi ke kaIsaya 59 ithi ke bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Kukhulunywa ngayo leyo nsindiso akhuluma ngayo umpostoli Paul, athi lingamandla okusindisa. Namanje uIsaya usho njalo, isandla sikaJehova, isandla sikaNkulunkulu uJesu akanaso isandla esifinyeziwe ukuba angasindisi. Lithi nendlebe yakhe ayinzima ukuba angezwa, kepha ububi benu nangu khiye, ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu.
nezono zenu zibusithile ubuso bakhe ukuba angezwa. Inkinga yethu emhlabeni isono, and ivangeli athi umpostoli Paul anginamahloni ngalo lezela kona ukuzodiliza isono, ukuzobhidliza isono, uzochitha isono esalethela ukufa emhlabeni. Uthi kumprofethi Isaya, ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Kusho ukuthi uma ufuna ukuba nobudlelwane nenkosi, uya kuyena lo Jesu wevangeli, uya kuyena lo Jesu ohlengile abantu ngegazi lakhe. Uma ekuthethelela izono zakho, udonga obelwakhekile phakathi kwakho noNkulunkulu likuhlukanisa, luyabhidlika. Njengoba kwabhidlika indonga zaseJerikho, lolo donga liyabhidlika, liyawa, nikwazi ukubonana ubuso nobuso nenkosi oyikhonzayo. Lithi izwi lenkosi, ububi bethu nezono zethu okusithayo. So-ke ngiyaqinisa namhlanje ukuthi uma uzosizakala, dila nesono empilweni yakho. Ivangeli linamandla ngoba wena ufundile ukumelana nesono. Athi umpostoli Paulo, ngiyawutuba umzimba wami ngwenza isigqila. Azathi angifisi mina ngishumayela ivangeli ngaliwe mina, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uyashumayela kodwa ube disqualified. Bonakala ukuthi awufanelekile, uyashumayela ukushumayela. Ububi isono sikwenza ube umuntu ongayiphasi itest, ufane neproduct esuke yenziwa kuthiwa iyarejectwa. Uthola ukuthi uyarejectwa, urejectwa ushumayela, urejectwa kukhona izinto ezibonakala iphathekile, abantu abaningi belangazelela, kanti wena uyazi ukuthi verse you are already rejected ngoba umoya kaNkulunkulu ohlala phakathi kwethu. Lithi iBhayibheli uyisibuko lapho siyibuka khona. Uyazazi uma ume kahle nenkosi, uyazazi futhi uma uxabene nenkosi, uyazazi uma uphila ukuthi uma kukhala icilongo kuthiwa liyakhala namhlanje ukuthi wena uyaphi. Ilento ke esho umpostoli Paul athi anginamahloni ngevangeli, ngoba ivangeli liproducer ukulunga, likhipha izithelo umuntu angenazo ngokwemvelo. Kukhona isithelo sokugcina uma kukhulunywa ngezithelo zikamoya elithi iBhayibheli nokuzithiba. Babe bathi sound mind, self-control, temperance. Lokho nje ukuyithiba. Iyona nto ke eproducewa yivangeli. Ngoba ivangeli njalo lingamandla limi ngomoya oyingcwele, alimile ngezikhwepha zabantu. Asisindiswa ngemsebenzi esisuke siyenzile. Akukho impela singama ngakho sithi ngoba ngenza lokhu nalokhu nalokhu ngakho ke inkosi ingisindisile. No, sisindiswa ngenxa yokulalela izwi likaNkulunkulu, samukele uJesu, sivume ukuthi sizoni, sivume ukuthi sizehluleki, sivume ukuthi sibabi. Ilapho ke kuvela khona amandla evangeli. iBhayibheli lichaza ukuthi kukususa ekukholweni okunye kuqhubukisele kokunye ukukholwa. Lento yokukholwa uyakhula kuyo, kodwa ukhula ngenxa yokuthi ubambelele evangelini. Mhlambe leli gama lokuthi ivangeli
liyadida kodwa ayikho indlela esingayichaza ngalo ngoba abanye bathi nje indaba ezinhle kodwa into ebalekile ukuthi uqonde ukuthi lezi ndaba ke ezinhle ezazimenyezelwa kufika uJesu emhlabeni kuthiwa sinilethele indaba ezinhle zokuthula zazilethe ukukhululwa kwempilo yethu ebugqileni besono zilethe ukuphiliswa kwethu ezifweni ezayibangwa ukuphila nesono zilethe ukuthula ngoba isono uma sikumuntu asimniki ukuthula so into ebalekile endinga niqonde ukuthi ke asibhekane nalenkinga le ungalingi ukholwe kodwa ungayinaki ngoba uma ukwenza njalo uzokwenza wonke ama mistake uthola ukuthi uyayixakanisa uxabana noNkulunkulu la eBhayibhelini khona indoda okukhulunywa ngayo elithi iBhayibheli umprofeti wakwaJuda uNkulunkulu amthumela kwaIsrayeli ngesikhathi uJeroboam eyinkosi kwaIsrayeli umbuso sewehlukene kabili sekukhona uIsrayeli noJuda nawo lo mbuso wehlukana kabili nje ingenxa yesono lithi iBhayibheli uma lichaza uSolomon inkosi yakwaIsrayeli yayinikwa ilungelo lokuphatha yacela kuNkulunkulu ukuhlakanipha ubethi ayicele yangacela ukufa kwezitha yangacela impilende yangacela ingcebo yacela nje ukuhlakanipha ukuthi uNkulunkulu ayilekelele ekwahluleleni ukuthi ibe neqiniso yahlulela abantu ngendlela eright uNkulunkulu wayeseyinika ukuhlakanipha wathi ke ngoba ayicelanga zonke lezi zinto esizifunayo ezikhalelwa abantu ukuba nemali eningi ukuphila kahle ukuba nempilo ende nensuku ezinde wathi ke ngizokwandisela izinsuku zakho ngizokunika nengcebo ngizokwenzela konke lokho ongacelanga ngoba ucele nje ukuhlakanipha kimi uma ufunda iBhayibheli encwadini eZakha likhuluma ngokuhlakanipha lithi ukuhlakanipha uJesu manje ke wayicele kahle lithi izwi lenkosi kodwa wenza imistake ekuphileni kwakhe ukuthi inhliziyo yakhe ithande lithi iBhayibheli lami abesifazane babezizwe uNkulunkulu ayeyale ngabo ukuthi kungenzeki nishade nabo noma ngabe bebahle kodwa kungenzeki nishade nabo ngoba bonifundisa imikhuba yezizwe zakubo lithi ke iBhayibheli uSolomon wanamathela kubo ngothando wabathatha wabenza ondlunkulu bakwakhe lithi ke iBhayibheli uma esemdala uSolomon ngoba bona babeqhubeka bethandaza onkulunkulu babo naye njengoba wayinamathele kubo bamfundisa ukukhonza abanye onkulunkulu wagcina engasakhonza uNkulunkulu lona wekhonza uDavid uyise esekhonza onkulunkulu babafazi bakhe izwi lenkosi ke lithi ngenxa leso sizathu uNkulunkulu wanengeka uSolomon wangathokoza ngaye naye uSolomon kunamazwi awashoyo encwadini yomshumayeli ngoba lithi iBhayibheli malichaza uSolomon wena amakhosikazi awu700 abendezancinzi eziyi1000 ngeindlela waye umuntu impela wayebathanda abantu besifazane
kodwa uma echaza egcineni uthi yize leze, konke kuyize leze. Ekugcizelela into eyodwa ukuthi ungalangazelela izinto, kodwa uma usufikile khona ufike entweni otholayo ukuthi ne iyize, it's vanity, it's futile, into engasizi, kodwa inhliziyo iyalangazelela uma ungakafiki khona, kube ngathi khonizwe elihle oyojabula kulo. Lithi iBhayibheli lami ngenxa leso sizathu uNkulunkulu wayesemtshela uSolomon etlalela ngendlela ongangithokozisanga ngayo ngokukhonza izithixo zamakhosikazi owashada, uthi ke umbuso ngiyakudivide, ngiyakwahlukanisa phakathi, kodwa ngeke ngikwenze ngesikhathi sakho, ngizokwenza endodaneni yakho ekuyona ezongena esikhundleni. So ke la sithola le ndaba engifuna ukuxoxa ngayo ngesikhathi sewuhlukanisiwe kumbuso lona obekade induna yempi uJeroboam esehambile noIsrael izizwe eziwu-10, uJuda wasala nezizwe ezimbili. Lithi iBhayibheli lenkosi uJeroboam umibona abantu beyilandelile esikhundleni sokuthi naye iqhubeka ikhonza uNkulunkulu, yesaba ukuthi uma ibasa kuNkulunkulu bazobuyela kuJuda, babuyele enkosini uRehoboam. Lithi iBhayibheli lami wayesemisa ke izinengiso onkulunkulu laba abakhonzwayo emhlabeni wonke, onkulunkulu abangezwa, onkulunkulu abangaboni, onkulunkulu abangakhulumi, onkulunkulu abenziwa abantu. Izona izithixo ke ezikhonzwayo. Naye-ke wayohlaba endaweni eziphakemeyo wenza ukuthi uIsrael aphume impela esandleni sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lami ezulwini uNkulunkulu wabona, wayesethumela umprofeti khona. Uma emthumela lo mprofeti uyamyala uthi kuyena, hamba uye kwaIsrael, ufike lapha ukhulume ngealtari, usho ukuthi uNkulunkulu uzokwenzani. Wahamba ngempela umprofeti, okunye uNkulunkulu amyala ngako uthi ke ungadli khona, ungaphuzi namanzi akhona, futhi ungabuyi kwathi uhambe ngayo uyakhona. Wahamba umprofeti, uma efika ngempela lapho wayifica inkosi ikhona ealtari layo, yenza zona lezi zinto zokushisa impepho, ngoba abantu bayathanda ukushisa impepho. Uma ufunda iBhayibheli lithi imikhuleko yabangcwele iyona eyimpepho, hayi nothatha amahlamvu ehlathini nishisa impepho nicabanga ukuthi nishisela uNkulunkulu. Imikhuleko yabangcwele. Lithi izwi lenkosi uma emfica lapho umprofeti, lencwadi itholakala amakhosini okuqala chapter 13. Lithi iBhayibheli wamfica ke wayese ekhuluma amazwi uNkulunkulu awashilo ngealtar nokuthi kuzokwenzekani. Wayesethukuthela lo oyinkosi uJeroboam, welula isandla ethi mbambeni lo mprofeti. Kwasho lo mprofeti ume noNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi isandla aselula sashwabana, akaba namandla ukusibuyisela kuye. Uma umuntu ehamba noNkulunkulu kukhona izinto ezenzekayo. Ingakho iBhayibheli lithi anginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Saqonda isandla unomphelo, sangavuma ukubuya. Waze wacela yena lo mprofeti kade zama ukumbamba ukuthi ngithandazele. Lithi iBhayibheli wayesemkhulekela sabuya isandla. Emva kwalokho wayesem-invite ukuthi abahambe bodla idina kwakhe. Uthi kumprofeti kuye, ngiyaliwe ngezwi likaJehova ukuba ngingadli, ngingaphuzi,
kule ndawo futhi ngingabuyele emuva ngendlela ebengize ngayo. Wayesemiyeka-ke lo mprofeti wabamba indlela esebuyela emuva kwaJuda. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kwenzeka isimangaliso kwakukhona amadodana omprofeti omdala wakhona kwaIsrayeli eSamaria lapho. Lithi iBhayibheli lami agijima ayotshela uyise izinto ezenzakele, ekhuluma ngempela ngezinto ezenzakele, kubonakele amandla kaNkulunkulu. Uyise uma bese bemtshelile wabuza uhambe ngayiphi indlela, base beyameyalela ke indlela ahambe ngayo. Lithi iBhayibheli wayesegibela ke imbongolo yakhe, wahamba wamlandela, wamfica ephumule phansi kwesihlahla seokhi. Judu hambile wakhathala endleleni usaphumule. Wayesebuza umefica lo muntu ohlezi ethi wena ngumprofeti owavela kwaJuda na? Uthi lo munye yebo. Usethi ke kuyena ngiyaliwe ukuthi ngizokulanda ubuyele endlini yami ngikuhlumelele. Uyaqhubeka lo uma nezwi uthi ngiyaliwe ngezwi lenkosi ukuthi ngingadli ngingaphuzi kule ndawo, ngingahambi futhi ngendlela, ngingabuyele emuva ngendlela ebengize ngayo. Uthi lo munye hayi nami ngingumprofeti njengawe. Baningi abantu abakhubazekile bekhutshazwa abantu abathi bangabaprofeti njengabo, kanti labo bantu balahlekelwe ulayini sebahlukana noNkulunkulu. Uma ubona ivangeli lilento kulesi sikhathi ungasakwazi ukuhlukanisa izwe nabantu abakholwayo, uthole phakathi la kukhonzwa khona abantu bagqoke njengosisi abadayisa ngomzimba eThekwini ePoint naseGoli Hillbrow, angaze eCape Town ibizwa ngokuthini indawo la kudayiswa khona imizimba. Uthola ukuthi nalapho esontweni sekwaba njalo. Kwenziwa ukuthi kukhona abaprofeti abasho njalo bathi nathi singabaprofeti njengenabo. Ningaphiki nalaba abantu abaqinisa ivangeli kakhulu, abantu ababona ukuthi uyibona bodwa bayezulwini. Mfisa ukukuchazela ukuthi akubona bodwa bayezulwini, kodwa bazongena ezulwini ibo bonke abantu abenza intando kaNkulunkulu. Omunye washo njalo kimi, ngibangisa umsindo ngakho kushumayela lokwami ukubhedayo. Ngoba basho bathi kuyabheda. Ngithi ke mina umfundisi, ngikubonile nawe ukuthi uhlanganyela nalabo abanye abantu abangangifuni. Ngitshele ngisize mfowethu, ngonengani ngiphenduke. Wakhuluma into eyangimangalisa uthi umfundisi hayi ukuthi wena ustrict kakhulu. Kwathi ngimnika isandla sokunene ngimxhawule, ngimtshela ukuthi mfundisi ngiyabonga bengicabanga ikhona izinto ezingalungile, kodwa uma ukhuluma ngoba strict ngoba phela akukho kwami ngikufakayo, izwi likaNkulunkulu. Uma ku strict izwi nami ngidinga ngibe strict njengezwi. Ngamxhawula ngabonga ukuthi hayi indlela engiyibambile ise right. Lo mprofeti ke usedukisa lona umdala uthi kukhulume ingelosi kimi. Lalelani bazalwane, uthi umpostoli Pawula noma kungehla ingelosi ezulwini umishumayele elinye ivangeli ngelona leli elishuya mayibe ngeqalekisiweyo. Asilandeli la ingelosi, kodwa silandela uJesu ulizwi kaNkulunkulu. Uyena umuntu esimlandelayo. Uzathi umpostoli Pawula lencwadi baseGalatia uthi ngiyamangala uma nimhlubuka masinya kangaka owanibizela kuli ivangeli. Incwadi yokuqala waseGalatia uthi ngiyamangala niye kwelinye ivangeli, kodwa kungesilo futhi nevangeli, kodwa kukhona abandidayo
Nanamhlanje abantu banenkinga yokuthi uma kufanele bakhonze uNkulunkulu balandela izinto ezingeke zibasize. Bagijimela amavangeli abathi amnandi, limnandi leli vangeli akufani naleliya lalaba bantu. Kodwa iBhayibheli libe lisho lithi ningalilingisi lelizwe. Uthole bona belingisa lona, abanye baze basho bathi singabadonsa kanjani uma singafani nabo. Ngiyengise ngithi ke mina ke uma ufuna ukubamba ufisho olwandle ngeke ungene phakathi emanzini kodwa expect ukuthi ufisho uzophumela ngaphandle. Uma wena udecide ukuthi uzofana nezwe ugcina sewenza lezo zinto zalizwe kodwa likhizwe ozolidonsa ngoba wena ufana nalo. iBhayibheli lami liyagcizelela lokho ukuthi thina asihambe njengokufanele ivangeli likaKristu. Asilingisi lelizwe. Lama Bhayibheli amasha abuye ngiwahlabe kakhulu kodwa ngiyalithanda le portion kuwona. Uma lithi hambani njengokufanele ivangeli likaKristu incwadi yabaseFilipi bokuqala chapter verse 27. Lithi hambani njengokufanele ivangeli likaKristu bese lithi lona walk as citizens of heaven. Kusho ngeyindlela esiphila ngayo sihamba njengezakhamuzi zasezulwini, si represent izwe lelo esingabalo, asibona balelizwe. Singabantu belinyizwe lana sihlezi njengama ambassadors, singamanxusa ukuthi simema abantu sibamele kuJesu. Asikwazi ukufana nabantu bezwe esihlala kulo ngoba sibona balo. Umthetho wethu sifanele sifane nabantu balapho sisuka khona kulelozwe silimele, izwe lasekhaya, izwe laphakade, izwe lapho isono singangeni khona, izwe lapho kuphila khona abangcwele, izwe lapho abantu bakhona bethethelelwe izono zabo, izwe uNkulunkulu angasakhumbuli izono abantu abazenza. Kwenziwe isivumelwano esinjalo wathi izono zabo nobubi babo ngeke ngisaphinde ngibukhumbule. Siphila kulelozwe. Ingakho kubalekile ukuthi uqikekele indlela ophila ngayo. Khona amazwi akhulunywa uJeremiya ku chapter 5. Ke ngithande kancane izwi lenkosi. Ngoba malikhuluma la kuJeremiya chapter 5 uverse number 20. Uthi uNkulunkulu aningesabi yini? Usho uJehova. Anithuthumeli phambi kwami mina engibeke isihlabathi sibe umkhawulo wolwandle. uNkulunkulu ubeke isihlabathi uthi ulwandle lungadluli kuso. Uthi aningesabi yini? Anithuthumeli na? Ngibeke ulwandle isihlabathi sibe umkhawulo wolwandle, umngcele ophakade olungenakudlula kuwona. uNkulunkulu ubeke isihlabathi savimba ulwandle. Uthi meqhubeka uthi noma lugubha alunakwahlula, noma liduma alunakudlula kuwo umngcele obekwe uNkulunkulu. Umethanda amanzi olwandle angasibekela sonke njenganalonyaka wetsunami lapho ulwandle lwangena 300 kilometers lingena ezweni endaweni eyithile. uNkulunkulu angenza noma yini. So ukuphila kwethu kusemseni wakhe. Uma kufunda yona lencwadi ngasekugcineni uverse 25 wakhona uthi ububi benu buchezukisile lokhu, nezono zenu zinenqabele
okuhle. Kukhona izinto uNkulunkulu asibekele zona, izinto engabe zinhle, izinto ezibalulekile, kodwa ngenxa yobubi lithi iBhayibheli izinto lezi asihlelele zona ziyadeviate, zingezi kuwe noma lezifanele zize kuwe, zihambe zishone kwenye indawo. Lithi izwi lenkosi nezono zinqabe ukuthi no, lo muntu akafanele ukuthola izinto ezinhle. Ingakho ke ivangeli uma kukhulunywa ngalo lihlenge abantu ezonweni, lihlenge abantu ebubini. Umgomo walo nje ukuthi kuzobhidlika lolo donga, sikwazi ukufinyelela ezintweni asimisele zona uNkulunkulu ngevangeli. Le ndoda elithi iBhayibheli yadukiswa, umprofeti, lithi iBhayibheli egcineni wayeselandela lo othe yena watshelwa ingelosi ukuthi akamlandi, bahamba bobabili baye ekhaya, wafika wamnika ukudla. Lithi iBhayibheli bathi besadla uNkulunkulu wayesekhuluma kulomprofeti wemkhohlisile, wathi njengalo mprofeti bengimthumile engangilalelanga, isidumbu sakhe noma ithuna lakhe ngeke lisaba sezweni lakubo. Kusho ngeindlela uvula ugange ngedisobedience, ungalaleli, wabhidliza udonga obelumbiyele. Lento ebeyenzekile ukuthi kushwabana isandla sesenkosi yathutha, wasala yena engasenaye uNkulunkulu. Into ayenzile eqala ubuye ngendlela kade eze ngayo ithi iBhayibheli ungakwenzi, ebuyele emuva eseyodla. Ingakho ngesonto edlule besichaza sikhuluma ngendaba yokuthi kungcono kuhle ukuya endlini yokulila kunokuya edilini. Lona ukhuthazwa ikona ukudla, ukuthi noma etsheliwe ukuthi ungadli, uma kufika omunye umuntu ethi idla naye uyadla. Baningi abantu abakhubazeka kanjalo. Kade ngikwenye funeral singcwaba khona, sebeyakhuluma ke abantu bakhona bathi hawu lashona ke leli kholwa. Sebekhulumile okuhle ngaye basebethi awukodwa intemba yenzile yikona lokukushona ukuthi ahambe, kanti besazokwenza umsebenzi kagogo. Yena bezogaya utshwala, hayi le ndaba yakhe lokho sitshela usindisiwe. Asimshadanga thina esindisiwe, samshada thina engasindisiwe. Manje ke kwenzeka bike ukuthi ahambe manje ngoba sizomgayisa utshwala noma ethi usindisiwe. Ngiyahleka ke mina sengithola ithuba lokushumayela, ngiyahleka ngithi mina hayi wenze kahle azisindiselwe futhi ahambe ningakawenzi umsebenzi. iBhayibheli lithi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu othanda bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Wenze kahle nazisindiselwe, enze lokho kuhle emehlweni kaNkulunkulu. Nani nisele noma nisayenza imisebenzi, kodwa ngokwezwi lenkosi uNkulunkulu uthanda nisindiswe. Akekho umuntu kulajabula ngayo uma efa engasindiswanga. Inkosi yanginika ithuba lokukhuluma ngishumayele ngoJesu. Kwaba mnandi egcineni sengibona naye lokade ekhuluma, ethatha iresponse ethi inkosi ngiyavuma ukuyinikela kuwe. Kwaba mnandi enhlizweni yami ukuthi amehlo akhe ayavuleka ukuthi lento lo muntu alale eyiyo naye ufanele alale eyiyo. Kukhona kamazwi atholakala kuyona incwadi kaTimotheo wesibili uchapter 1. Le ncwadi kaTimotheo wesibili uchapter 1
akhuluma ngayo le ndaba yokuthi ivangeli lilethe ukuphila nokungabhubhi uverse 10 wakhona wasilethele uJesu waletha ekukhanyeni ivangeli elenze thina esikholwayo singafi. Uma lichaza libeka leyo ndaba ukuthi wasilethela ekukhanyeni, in other words bekuphilwa kusebumnyameni kungaqondakali, kodwa uJesu waletha ekukhanyeni life and immortality, ukuphila nokungafi. In other words, umuntu okholwayo uma esefinyelele la ethole khona ivangeli akasafi. Noma ke abantu bangacomplain abathi ngishumayela into engekho ngoba nampa abantu bayangcwatshwa. Cisho umqondo wethu thina esikholwayo ongasizakele. NgokweBhayibheli uthi uJesu kuJohn 5 verse 24 ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumeleyo unokuphila okuphakade. Umuntu onokuphila okuphakade ke akafi. Bese eqhubeka athi akayi ekwahlulelweni. Umuntu onokuphila okuphakade akayi enkantolo koqula amacala. 3 umuntu onokuphila okuphakade udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Ngenye indlela thina uma sikhululwe ezonweni sinikwa ukuphila okungapheli. Awudingi nje ushawa uvalo ngazo zonke izinto ezisabisayo ekhona emhlabeni, imisibindi, kodwa ulungise le ndaba yokuthi ume kahle ungalahlwa unembeza wakho phambi kaNkulunkulu. Ngoba uma unembeza wakhe ekulahla, lithi iBhayibheli uNkulunkulu mkhulu kunonembeza. Futhi uma unembeza wakhe engakulahli unesibindi sokuma phambi kaNkulunkulu. Ngenye indlela isono ebesithe ubuso bukaNkulunkulu sisuke sibhidliziwe ube nesibindi sokubhekana naye. Uma ufunda incwadi kaGenesis uthi uNkulunkulu kuAdam, mhla nadla nokudla lomuthi ophakathi nensimu niyakufa nokufa. Sekufika ke lona manga inyoka ithi uNkulunkulu uyazi ukuthi lizohlakanipha njenganaye ngeke nife. Lithi iBhayibheli ke wayesenika owesifazane wadla nowesifazane wanika indoda badla. Ngokusemthethweni wokufa ke lokho kukhulunywa abantu azange bafe physically, azange baye ethuneni, kodwa bafa spiritually. uNkulunkulu evakasha ntambama eyobheka uAdam wathola ukuthi usecashile. Isono simenza baleke ebusweni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu uyamemeza, Adam, Adam uphi na? Adam uphi na? uAdam uyavela ngendlela avela ngayo. Uthi uNkulunkulu njengoba ucashile udlile yini emthini engathi ungadli kuwo? Udlile yini? uNkulunkulu ophilayo into amelene nayo ukuthi abantu bamkhonze, kodwa kunesono phakathi kwabo. Uyabafulathela, uyabashiya, kodwa umulungisa ubudlelwane bakho nenkosi udinga ungashawa uvalo.
le ndaba engiyikhotha kancane kaAdam ngiyikhothela into eyodwa ukuthi understandani ukuthi uma kukhulunywa ngokufa eBhayibhelini akukhulunywa ngalento enithi ukufa nina ukuthi umuntu adlule kulelizwe. Akukona ukufa lokho. Ukufa yiloko kwafiwa oAdam noEva ensimini yaseEdeni. Njengokusho kweBhayibheli elithi encwadini yabaseFesu 2 verse 1 uniphilisile nani benifile ngeziphambeko nangezono. Umngelezonweni yikona la uhamba ufile khona, noma udla isitambu, noma ulala emahotela, noma uphila kuliphi izwe, noma udayisa ngomzimba emgaqweni, kodwa ukwenza ufile ngenxa yempilo lena oyiphilayo. iBhayibheli lithi uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono. So ivangeli lilethe leyo nto. Athi umpostoli Paul anginamahloni ngalo. Nami ngisho ngesibindi ukuthi anginamahloni ngevangeli lingamandla. Likwazi ukugcina isono esinjenganami. Lisigcine singcwele. Abantu abasibonayo bathi hayi sazalwa sinje. Abanye baze basho bathi awabusisa uma wakho. Aba understand ukuthi wayekhala naye inyembezi lingakafiki ivangeli. Kodwa mase kufika ivangeli wathokoza ngoba sekufika amandla kaNkuluNkulu. Bengifisa sengizwa ngasekuvaleni ukuthi nani enzani isiqiniseko. Enzani isiqiniseko sokuthi nilungise indaba yenu noJesu. Ungayenzi imistake yokuthi ungalaleli izwi likaNkuluNkulu. Uma lithi nje ningalilingisi lelizwe musu kulilingisa. Uma kulesi sikhathi bonke abantu besifazane behamba ngamakhanda beyokhonza uNkulunkulu, wena yenza izwi elithe umukhuleka noma uprofeta akubi ikhanda lakho lemboziwe. Uma izwi lenkosi lithe ningahlobi ngamacici, ningahlobi ngegolide, ningahlobi ngazo zonke lezi zinto, enza lokho. Uma ningahlobi ngenwele ezixhunyiweyo, enza lokho. Ukuthi bayakwenza abanye nomama uJeffro, umama mfundisi uyakwenza, it doesn't matter. Into ebalekile wena yenza izwi, ngoba ungalenzi izwi wena oxabana noNkulunkulu. Lokukulunga okuvela ekukholweni akube kusabonakala, akube kusaba khona. Sengiyayiqeda le ndaba yalo baba elithi iBhayibheli wayithunywe uNkulunkulu wayodla. Lithi iBhayibheli uma esetsheliwe ukuthi ithuna lakhe ngeke libe ezweni lakubo, waqeda ukudla bamnika imbongolo ukuthi agibele yona ahamba abuyele ezweni lakubo. Wahamba usabuyela ngayo indlela leyo kade ize ngayo futhi. Lithi iBhayibheli endleleni uNkulunkulu wabeka ingonyama eyamdwengula yambulala yangamudla ngoba yayingalambile. Ngize ngicabange ukuthi uma kukhulunywa ngengonyama ngize ngicabanga ukuthi mhlawumbe nje kwakwehlike yena uJesu uqobo ngokuthi uyingonyama ezogudluza lo muntu ongezwa. Watshelwa umfundo verse 26 wakhona kwathiwa sekutshela umprofeti sethi umprofeti umuntu kaNkuluNkulu lowo ongalalelanga izwi likaNkuluNkulu. Kusho yena lo omdukisile. Umuntu kaNkuluNkulu ongalalelanga izwi likaNkuluNkulu. Mina bengicela ukuthi izwi likaNkuluNkulu into eliyishoyo ubolalela lona. Ungaphiki nabantu. Ngeke bakwenzele lutho. Umuntu ophethe ukuphila kwakhe ulizwi elithi iBhayibheli waba inyama wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe njengozelo yedwa kuyise. Kukhulunywa ngoJesu ulizwi kaNkuluNkulu. Uma obedient to the word of God awunayo inkinga. Zonke into ezixaka abantu ngeke zinxake wena. Sengiyathandaza. Nawe unesibindi sokuthi awunamahloni ngevangeli. Lingamandla yini kaNkuluNkulu empilweni yakho.
Uma lingamandla kaNkulunkulu lidinga lixoshe izinto zobumnyama ezikuhlaselayo. Lidinga lichithe imisebenzi yonke kaSathane. Lidinga likunika isibindi likuhlumelele. Ngesikhathi abantu besaba begodola bexakekile kodwa wena ume unesibindi ngoba ufumene ivangeli elingamandla kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lingamandla kaNkulunkulu okusindisa ilona lowo okholwayo. Ilona lowo okholwayo. Ilona lowo okholwayo. Into engiyifisayo nje ukuthi bese likunika ukulunga. Ngoba lithi iBhayibheli ukulunga kaNkulunkulu kwambulwe kulo ivangeli. Uma nje ungalungile noma ungatshela abantu ukuthi uJesu uyamazi uyabonakala ukuthi hayikhona kusadinga kusetshenzwe ngoba ulungile. Kodwa mase lifikile liyakulungisa likunika ukuthula likunika intokozo. Asikhulekeni ngicela uJesu akwenzele umusa. Ngiyabonga ngegama lika Jesu waseNazaretha moya ngcwele siyabonga izwi lakho alihlangabeza abantwana bakho in Jesus name. Amen.